egameni likaJesu. Deuteronomy chapter 29 sifunda verse 9 wakhona omunye asivulela amahubo 127 sifunda verse 4 wakhona siyobe sesiyathandaza bazalwane egameni likaJesu. Amen. Osetholile engaselekelela bazalwane. Ncwadi kaDeuteronomy 29 verse 9 kufundeka kanjena. Ngalokho gcinani amazwi alesi sivumelwano niwenze ukuba liphumelele kukho konke enikwenzayo. Awusiphindele. Ngalokho gcinani amazwi alesi sivumelwano niwenze ukuba liphumelele kukho konke enikwenzayo. Ngiyacela sifunde naleli lokugcina amahubo 127 verse 4 wakhona. Njengemcibisholo esandleni sekhawe banjalo abantwana bobusha. Amen. Siyabonga. Bantwana benkosi, uNkulunkulu kusihlwa kunalona mlayezo awubekile kimi enhlizweni yami bese siyathandaza. Lithi iBhayibheli ke la sifunde khona ngalokho gcina amazwi alesi sivumelwano niwenze ukuba niphumelele kukho konke enikwenzayo. Alibonge igama likaJesu. Into eyophumelelisa umuntu empilweni ukugcina amazwi kaNkulunkulu. Into eyokwenza uphumelele ukugcina amazwi esivumelwano ukuba niwenze niphumelele kukho konke enikwenzayo. Uma ugcina amazwi kaNkulunkulu ayokwazi ukuphushela la ufisa ukufinyelela khona. Uma ugcina amazwi akhe ngoba amazwi akhe noma izwi lakhe linamandla. Izwi lakhe liphilile. Alibonge igama likaJesu. Uma niwagcina amazwi uthi uDavide Nkosi ngiyalonda izwi lakho enhlizweni yami ukuze ngingoni kuwe ngamanye amazwi. Uma ugcine amazwi kaNkulunkulu empilweni yakho ayavula iminyango evalekile ivuleke ngoba kunamandla amazwi owavaleleka phakathi kwakho. Alibongwe igama likaJesu. Uma awagcini kuphela kodwa uyawagcina bese uyawenza ngoba uma ulenza izwi likaNkulunkulu la ozombona khona uNkulunkulu empilweni yakho njengomuntu omusha. Haleluya. Alibongwe igama likaJesu. Amen. Uma abantwana benkosi uyawulonda uNkulunkulu empilweni yakho ila uyobona khona uNkulunkulu ekwenzela izinto ezimangalisayo phezu kwempilo yakho. Angiphinde abantwana benkosi ukuthi uma uyathatha uNkulunkulu benaye empilweni yakho ugcine amazwi akhe okuyizwi lakhe elinamandla bese uyalenza bese uyaliphila ila uzobona khona amandla kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Uyawabona amandla uma ulonda izwi likaNkulunkulu. Bazalwane siphila ngezwi lakhe elinamandla. Uthi ubhala kahle uthi le ncwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni wakho. Uthi wozinda ngayo imini nobusuku ngoba mawulonde amazwi kaNkulunkulu empilweni yakho anamandla phezu kwezibopho ezingabopha impilo yakho. Mawulonde amazwi kaNkulunkulu anamandla okufukula la uzizwa uphelelwa yithemba khona. Kodwa izwi likaNkulunkulu lime ngakuwe. Alibonge igama likaJesu. Amandla okugcina izwi kunomangaliso obakhona. Uma uligcinile izwi likaNkulunkulu empilweni yakho uyolibona lenza imangaliso. eBhayibhelini ke kunomunye umfelokazi lapha mawufunda incwadi yamakhosi owa ashonelwa umyeni wakhe
eseyikweletini. Uma lo mama eshonele kufika umuntu kaNkulunkulu uzokhuluma naye uthi na uthi lo mama unamafutha anyana nje amancane ukuthi nje sidle wona usethe naye thatha umbone imphomo bese uyivalela wena nabantwana bakho waseyathela emphongolweni wathela yagcwala kwaba yibhizinisi lokudayisa ekhaya walalela izwi elakhuluma kuye ukuthi engathatha into engathi incane ongokwabo ukuthi badle bese beyafa noma badle bese kuyaphela ngabo kodwa lokho kuncane okunakho ngokuthi kukhulunywe izwi phezu kwempilo zabo banenza njengokusho kwabo. Alibonga igama likaJesu. Uma abantwana benkosi siyawugcina izwi likaNkulunkulu phezu kwempilo zethu siyokumbona uNkulunkulu esenzela okuhle phezu kwempilo zethu. Uyongena la kuthiwa ungena khona uphume la kuthiwa uphunywa khona. Yini indaba ukuthi wena uhamba noNkulunkulu ongobela izwi lakhe liphila ngaphakathi kuwe kuthi la kufanele khona lithi izwi likaNkulunkulu wena liyadlula lapha kuthi la kufanele khona lithi izwi likaNkulunkulu wena uyanqoba ngeke wehluleke wena ngeke wafana nesimo sakini kusho izwi olulode ngaphakathi ukubuke izwi ekuwena olibambile edingeka ushiye edingeka kulahle kuthi noma uhambapho uthangesabi lutho ingakho uDavide ethi noma ngihambe esigodini sethu silokufa uthambe sabo mubi ngoba yena nakwenze njani Davide ukuthi yazi ukuthi nekulondisi lakhe ekuseni yami uNkulunkulu uyabona uNkulunkulu uyamhlela uNkulunkulu uyamthwala uNkulunkulu uyakuphumelelisa phumeleliswa yizwi. Ingakho ke esithasilwa kangaka nabantu abasha siyabaqhelisa ezwini lenkosi bese basondeza kakhulu ku social media sibe mningi ku social media sibe mncane ekudleni imbhalo kanti imbhalo inamandla ngoba uyazi sitha ukuthi uma abantu abasha beke bagcwala izwi likaNkulunkulu bayanqoba. Isitha siyazi ukuthi uma abantu abasha uma beke babesandleni sikaNkulunkulu bayanqoba. Into evimba abantu abasha abasesandleni sikaNkulunkulu awalibongwe igama likaJesu. Ingakho ke le verse esifundile lithi njengomcibisho esandleni sekhaya bese thiwa kanjalo abantwana bobusha. Uma umcibisho lokukhuluma ngekhawe kukhulunywa ngomuntu ongehlulwa lutho zingekho izinto ezinehlukileyo kodwa zonke kwayinqoba unjalo uNkulunkulu wethu ufaniswa abantu abasha ufaniswa umcibisho osesandleni sekhaya. Ngamanye amazwi abantu abasha uma besesandleni sikaNkulunkulu bafaniswa nomcibisho ngoba umcibisho lo uma uqiba uyahlaba la uthumelwa khona. Banjalo abantu abasha bebesesandleni sikaNkulunkulu bayingozi kakhulu embusweni wesitha bayingozi kakhulu ngoba busiyazi sitha ukuthi uma abantu abasha bebengaba sesandleni sikaNkulunkulu itarget abayigethi ngoba uma wethumela umcibisho ufinyelela nokuthunyelwa khona. Banjalo abantu abasha uma besesandleni sikaNkulunkulu bayingozi kakhulu ngoba yikho into ebafimba. Uyawazi umcibisho umcibisho uqiba lawo okuthunyelwa khona ufike wenza okuthile. Uma ufike enyameni yahlaba uyobona ngokuphuma igazi la ufike khona umcibisholo kunokuthilo okwenzile. Umcibisholo mawuthumela kuba nomuntu okuthumelayo kuthiwa banjalo ke abantu abasha ngoba sesandleni sekhaya ikhawe alehlulwa iziphi
iqhawe alehlulwa yilutho, iqhawe zonke izimpi ayilwayo uyayinqoba, iqhawe iyawulola umcibisholo walo menzo yempilo. Kunjalo uNkulunkulu wethu abantu abasha uyababona uthi nabebhekana nezimo bekwazi ukudlula la uthumela khona, ube namandla okwenza umsebenzi wabantu abasha. Wena uthi umcibisholo osesandleni sikaNkulunkulu. Sesandleni sikaNkulunkulu la wathumela khona baba umcibisholo namandla benza inxeba nesitha sithide la bafinyelele khona abantu abasha. Ngakho isitha silo kangaka nabantu abasha ngoba sazi ubungozi baso, ukuthi abantu abasha bayingozi kangakanani uma besesandleni sikaNkulunkulu. Awumuntu usuyavuma ukusuka kulesi sandla siphathana kahle kangaka, ungavuma ukudeda kulesi sandla seqhawe, ngoba uma usesandleni seqhawe ayikho into engavimba, ayikho into engakubamba, ngoba usesandleni sikaNkulunkulu. Lapha uthumela khona noma ubamba amadimoni noma ubamba ikhofathi, kodwa uthumela khona. La uthumela khona kasuka into zeminyaka, uqala ngomuntu omusekhaya kuthiwa namuntu omsobaqala ukugibela imoto kuleli khaya, awusesandleni sikaNkulunkulu. La uthumela khona nempumelelo iyafika khona, la uthumela khona neminyaka evale iyavuleka ngomsesandleni. Setha siyami sebenzisa abantu abasha ubachitha ngoba siyawazi amandla azo. Sathana kamnyakazisa umuntu ongasiyingozi, Sathana kamthinta umuntu ongasiyi-threat. Uyamazi umuntu oyingozi ukuthi wena uyingozi kangakanani, uyakwazi ukuthi uyingozi kangakanani. Ngakho kwazi noDavid ukuthi uyingozi kangakanani. Wenza nasekhaya kubo bamuzonda uDavid, babengabona inkosi uDavid, babebona umuntu ongamele efe, kanti uJehova kunento ayibonayo kumfana omncane uthi engayisehlane yokusisiwa, kanti bambeke ehlane kanti ulungiselelwa ukuyoba inkosi. Uthanda usizimve ehlane, azizonke izinto ehlane lapho abantu bengekho khona ongakhalela kubo, ngoba kuyenzeka umuntu omusha ungekho umuntu ongathi ukukhala kuye akuze ukukhala kwakho. Obantwana benkosi ikhona indawo ongakhala kuyo iloNkulunkulu othi nekubambe kahle uzumusa wakhe, uzuthi wamphatha kahle moya engcwele, usizwe isandla sakhe bengekho abantu abanika ithemba, kodwa uNkulunkulu ngesikhathi sobunzima benawe la bengekho khona abantu. Awubantwana benkosi kukhona izandla esiphathana kahle esekhaya. Leli qhawe alehluleki, leli qhawe liyavikelana, leli qhawe ngoba usesandleni sayo, usesandleni sakhe unamandla. Kuba buhlungu uma usalolo umcibisholo, ngoba zikhona uhambo lwakho lusuku ukuthi ngisalolwa lapha khona, ukhansi inhlanzi lesalolwa umcibisholo weqhawe, awulolo ushise lapho bebomvu ngoba kusalolona. Kuyenzeka umuntu omushudluluza ukuthi ngidlula kwi-rejection, abekho nabantu abangizwayo bathekile bonke abantu, ngoba kusuke kusalolwa umcibisholo. Ubothi nasekhaya isimo sonke sibheke mina, yimi ofuna ngisukume la ulona umcibisholo.
kungekho abantu abangusiza bekhona eduzane bengakulekelela kodwa ubona behlehlela kude kunamanye abakhaleli okwawe salolwa wena njengomuntu omusha obikhawe mesesuka selempini liyobe lingasadeli liyobe seliyaphambili ngoba uma ikhawe sesuka uma selempini liyobe lingasakutholi ubunzima bomcibisholo wayo usululo sucijile noma ikuphi la hlaba khona kulula ukufinyelela khona abantwana benkosi abantu abasha uNkulunkulu mosesandleni sakhe usudlulile phekwana ubunzima inyembezi zakho ensula ukukhala abantu ngoba kuyenzeka abantu babone behleka la akabe yedwa phela mesesegumbini lakhe bese yakhala ku social media singahleka isibone sonke kodwa mayiflatheka alwazi usizi abantu abasha abadlula kuwo i-depression abandlula kuyona kodwa kukhona isandla ongathi ungaba kuso sinqobele izimpi zakho njengomcibisholo esandleni sekhaya banjalo abantwana bobusha bafaniswa nomcibisholo osesandleni sekhaya ubani liqhawe uNkulunkulu wethu umsesandleni sakhe uba nawe ngekhathi zonke iqhawe livuma ukudede nomcibisholo wakhe engakayinqobi impilo ayibhekene nayo iqhawe liyawubamba umcibisholo wayo alwe aziyoqeda noma ukuthumela umcibisholo wakhe uyazi ukuthi la uthumela khona kunoshintsho olwakho banjalo abantu abasha babize ukuthi belethe ushintsho emphakathini bathanda ukuthi belethe ushintsho ebandleni balethe ushintsho emakhaya nasemphakathini abantu abasha badale lokuthile ukuthi bakwenze udale ukuletha ushintsho nakusekhaya wabasemphakathini nabasebandleni njengomuntu omusha umsesandleni sekhaya sesandleni sekhaya njengomcibisholo sandleni sekhaya banjalo abantwana bobusha banjalo abantu abasha besesandleni sikaNkulunkulu wethu uma nawe nekhathi zonke uma nawe usehlane uma nawe uvivinywa kopika wena nawe bengekho abangamanawe amenawe uNkulunkulu amenawe uNkulunkulu bengekho abangamanawe kodwa kukhona nawe ilesi sandla ongathi ungaphathwa yiso sikuphatha ngomusa sikuphathe ngothando siyanakekela abantwana benkosi lesi sandla sinamandla lesi sandla sinamandla sikaNkulunkulu wethu ophilayo nasi isandla sinamandla nasi isandla esinamandla uma umuntu omusha ekulesi sandla uyavikeleka uma umuntu omusha ekulesi sandla uyaphepha uma umuntu omusha ekulesi sandla une direction uma umuntu omusha ekulesi sandla uyaphumelela uma kulesi sandla wadede kulesi sandla wadede kulesi sandla uma uphuma kulesi sandla umhlaba mubi kakhulu ngaphandle ngeke ukumelane nawe uyokumosha impilo yakhe yomosheka kunabantu babona bephila ubona useyidilile wayene phila kanti uNkulunkulu akathengile ngayo kunesandla singakadeli ngawo kunesandla ongathi nomsuyidele kangakanani umuntu wafika kulesi sandla siyofika sikulungise kahle sikupholishe kahle bemangala abantu mosuphuma ngaphandle kube ngathi nempahleni kube ngathi uyasebenza kangakanani uphethwe isandla sikaNkulunkulu othi besibambe kahle simboze inkazimulo yakhe kube ngathi yonke into ihamba kahle kanti hayi usalo lesi sandla njengomcibisholo esandleni sekhaya banjalo abantwana bobusha
Kanjani abantu abasha uma besesandleni sikaNkulunkulu? Kukhona okusebenzeka ngawo. Kukhona kuhle okusengavela empilweni yakho. Usengahleli usengamamathele. Usengahlabela iculo lokujabula. Singakuhlabela wenzile okuhle kodwa empilweni yakho. Bathi babheka benguzohlabela wenzile okuhle kodwa empilweni yakho. Awubantwana beNkosi, isandla senkosi. Nkosi ayidelile ngawo. Ukhona kuhle okusengavela ekhaya kini ngawo. Ikhona impumelelo esengaba khona nawe. Akukho late. Usengayithini uvuka uqhubeke. Ukhona isandla esikubizayo. Lesi sandla sithi nginemcabango emihle ngayo. Ethi ngicabanga ngaya ngani asiyo ukubulala ukuthi ngiyokuyiphumelelisa. Kukhona onemicabango emihle nawe. Ilesi sandla sekhaya. Ilesi sandla esiyokuphatha kahle. Lesi sandla esinemcabango emihle nawe. Ethi lemcabango enayo ngawe asiyo ukubulala kodwa ngiyokuphumelelisa. Kukhona uthi mayihleze emazulwini eswaleso lemcabango emihle ngawe. Ethi mcabango enayo ngawe asiyo ukubulala kodwa ngiyokuphumelelisa. Kukhona ucabanga kahle ngawe. Ukhona ukucabangela okuhle ehleze maphakatheni. Ubani igama lakhe? uJehova omdala kunamalanga, owayekhona umhlaba ungakasekelwa, onguye izolo, onguye namuhla, onguye naphakade, oyithembiso zakhe zinguyebo. Abantwana beNkosi, ukhona ucabanga okuhle ngawe. Kukhona ukucabangela okuhle. Kukhona ucabanga kahle ngawe. Khona ucabanga impumelelo. Khona uthi ngibheka apho impumelelo. Ethi ngibheka wena buka impumelelo phezulu kwempilo yakho. Khona uthi ngibheka wena buka okuhle ekhaya kini. Ethi ngibheka wena buka okuhle okusebenzeka kuwe. Ethi ngibheka wena libona ibhizinisi lakho liphumelela. Kukhona nemicabango emihle ngawe. Kukhona ukucabangela kahle. uJehova igama lakhe. Unemicabango emihle ngawe. Noma isimo singakulalisa phansi, kodwa kukhona ukucabanga kahle ngawe. Kukhona ukucabanga kahle ngawe. Sengifuna sithandaze. Ukhona ukucabangela okuhle. Nasi isandla esinamandla. Nasi isandla esingakuphatha kahle. Nansi imfudumalo nalothando ongaluthola kuye. Nangu ongakupha amandla uJehova igama lakhe. Nasi isandla esingakuphatha kahle. Nangu uNkulunkulu ongakwenzela kahle. Umsesandleni sakhe. Umsesandleni sakhe yoba ingozi kakhulu. Umsesandleni sakhe uyonqoma. Umsesandleni sakhe akukho ongakuvini. Uma usesandleni sakhe uyongena la kuthiwa kungenwa khona. Uphume la kuthiwa kuphuma khona. Abantwana beNkosi, uma kulesi sandla uphuma abantu beqhifile, badweba, bathela imeko, bathi akukho okungenzeka ngalomntwana kuleli khaya. Alibe balivala ikhaya lakini, kodwa uJehova vele ethi mina nginemicabango emihle naye. Sebefungile badweba, bathi akukho okungenzeka ngawe bese kuyafela. Ngoba uJehova usesandleni esinamandla sikwazi ukufunda. Amathuba avalile. Noma kuthiwa kwayiwa kubani kuthiwa leli khaya liyavalwa. Khona namandla. Ukhona namandla ukulanda sebevalile.
bafunga abantu bethi ayikho into engenzeka, bakweba benza yonke into, babethelwa ngegama lakho, bathi ayikho into enhle eyovela egameni lakho, kodwa kukhona namanje onemicabango emihle ngempilo yakho. Bethi mina nemicabango emihle nawe, ethi asiyo eyokubulala,